Sawubona mhlonishwa noma mhlonishwakazi. Namhlanje ngihamba nge-Audi A5 entsha evale isikhala se-A4. Iyona sedan le ka-Audi asebethembele kuyona ukuthi iyolwa no-Mercedes-Benz C-Class no-BMW 3 Series. Isigaba sona singasadumile kakhulu ngoba phela nina senithanda ama-SUV. Kodwa ka-Audi basakholelwa ukuthi lelo mdlazane esathanda ama-sedan alenzelwe imoto eyisedan yona le A5. Abayinyuse kakhulu izinga impela eseqopheleni eliphezulu. Kodwa la i-spec sheet sakhona le kunezinto ezicwebisa amehlo ngempela ikakhulukazi kodwa hayi awuthi ngingene kuyona uzobona ukuthi yini le ngicwebisisa amehlo. Kumele siyibonge inkampani ezifana ne-Audi ngokuqhubeka nokubhekelela abasayithandela ama-sedan. Phela kulezi nyanga ezidlule inkampani eziningi ezifikayo la eMzansi zifika ngama-SUV and amanye awo seze acisha abuya ngathi ayafana. Le A5 yinhle ifika ngenhlobo eziwu4 kukhona i-S-Line ne-Black Edition zombili enamandla u146 kW mase kuba khona i-S-Line ne-Black Edition zona inamandla u200 kW. Thina le sihamba ngayo i-S-Line enamandla u146 kW. La ngaphambili bayifaka ama-LED headlights inama daytime running lights futhi okwazi ukwashintsha ukuthi akhanyise kanjani. Noma uyibuka ngohlangothi yinhle yinde kodwa bayenze yangaphakama kakhulu. Inyathela ngamasondo nama-rim awu20 inch owafaka umuthanda ngoba yona igarage iphuma igqoka u19. I-Audi ngama-light ke kuyaziwa lokho. Ngemuva iphethe angama-OLED and nakhona futhi akhanya kamnandi ngisho noma sekusebusuku. Ngaphakathi ivuleke kahle yize ngemuva ngathi ngahlala kangcono abagibeli abawu2 ngoba phela la phakathi nendawo iqumbile la enyaweni. Ophakathi nendawo kusho ukuthi kuzomela ahlala athi ukuvula imilenze ngoba ngeke imilenze ihlale kahle. Ngiyakuthanda kodwa ukuthi ezihlalweni zangemuva uyakwazi ukuyifudumeza inendawo eziwu2 zokukhipha umoya we-aircon futhi iphinde ibe nezimbobo ezimbili zokucharger nge-USB namawindi adimile so ongaphandle ngaze abone ukuthi ubalo ngaphakathi uhleli ngemuva. Engaphambili kodwa la izinto ezenzeka khona ngoba ine-MMI touch display engu14.5 inch enkulu and ihlangene kamnandi lezi screen engathi ziyakheva nese-Audi virtual cockpit sona esu11.9 inch. Ibuka kamnandi impela kokubili futhi igqame kahle. Izinto eziningi kuzenza kuyona ke le screen esikhulu esiphakathi nendawo ngoba ama-button ayinawo ibukeka kahle nje kodwa ngiyakuthanda ukuthi bayishila inkinobho yokunyusa ivolume. Izipika zala ikhala kamnandi ezeBang & Olufsen akuyona isonusi njengakwezinye imoto zakwa-Audi esizibonayo efika. Noma ama-button engekho kodwa awukuhlela i-aircon bawenze ahlala obala so nokuyinto enhle lokho. Kuningi okwenzayo kusona le screen njengokuxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto ngaphandle kwentambo, uhlela khona imoto ama-settings amaningi ala escreenini, ufudumeza izihlalo zangaphambili, ubuka ama-video if udownloadile nokunye-ke okuningi. Uma uthanda futhi uyakwazi nokufaka i-screen ngala ngasohlangothini le-passenger ukuze ayibukele i-navigation abone ukuthi niyaphi noma ichithele isizungu-ke ngokudlala ama-video nezinye izinto. Konke lokho kodwa kusho ukuthi kumele ube nendangu ehlala la emotweni ngoba lama-screen ayashesha ukubamba ukungcola njengalapha naphakathi nendawo futhi ngasekugiyeni nakhona kuyacwebezela so imisi ingcolile iyashesha ukuceba. Ngesikhathi ezinye imoto zaka-VW Group ibuyele emabhathini akudala kwa-Audi basafake lawa abanye abantu babekhala ngawo ayacwebezela and ayidingi nokuthi uzowaciphaze kakhulu ngoba ngokuhambisa umune uyakwazi ukushintsha izinto oyibona la ku-instrument cluster khona nane-button futhi lokufudumeza i-steering. Amanye ama-button acwebezelayo ngala yilawa okukhanyisa ama-light ngaphandle nokuhlela izibuko eziseceleni ahlele endaweni engajwayelekile ngasesicabheni somshayeli kodwa ngiyacabanga ukuthi uma kuyimoto kungeyakho uzogcina usukujwayela ukuthi kungakuphi. Uma uthi jeqe la phezulu bayifake nge-panoramic sunroof engajwayelekile-ke uyakwazi ukuyishintsha ukuthi ikungenise kanjani ukukhanya phakathi nendawo ngokuciphaza ibhathini kodwa futhi-ke ayivuleki ukuze ukwazi ukungenisa umoya. Siyazi phela ukuthi abantu ngokocwaningo lwezinye iy'nkampani kuvela ukuthi hhayi abantu basathanda ukuwavula ama-sunroof bafuna nje kungene ukukhanya kuphela. Ngaphakathi ithule kamnandi ngisho usuhamba emgaqweni noma unyuse ijubane. Injini iwu2 litre turbo kapetrol enamandla u146 kW ne-torque ewu340 Newton meters. Angiyiboni kuyimoto yokujaha u0 to 100 km per hour. Ngiyibona kuyimoto
yokuhamba irazo nje iyele esipanini noma uyihambela kamnandi nomndeni wakho ngokukhululeka. U-gearbox uyi-7 speed S-tronic oshintsha kahle. Ku-petrol ibidla amalitha awu-9.4 ngo-100 kilometers. Noma kungeyona-ke into ekhalisa kangako kodwa kumele ukhumbule phela ukuthi ko-Mercedes bane-220D ebatshazwa ngokonga, ka-BMW bane-3 Series 20D nakhona hhayi abantu bayayivuma ukuthi ayiyonga. Ka-Audi bakhetha ukungayilethi i-2 litre TDI namandla awu-150 kilowatts ekhona kwamanye amazwe. Angazi-ke kodwa ukuthi leso sinqumo ngeke sibuyeni sibashayini. Ezokuphepha kodwa hhayi abayincishanga impela ngoba kuningi enakho ney'nsiza zomshayeli. Kunesikhathi nje la bengithi ngihamba khona ibona ngathi ngisondele kakhulu emotweni phambi kwami, ngezwa mangumsindo wokungixwayisa, ngeza nebhande lingibamba lithi nsi, eyi indlela engithuke ngayo hhayi ngivele ngayicima leya nto ukuthi ingaphinde yenze. Hhayi phela mina ngilahlwanga ngikhishwanga inyoni, eyi ngiyashesha ukuthuka konke engingayitholi kahle. Le A5 yinhle, izinga liphezulu kakhulu kodwa if uyiqhathanisa ne-3 Series ne-C-Class sekuyiyona ebizayo manje. Yikho kanye-ke lokho kungenze ngathi ukucweba iy'nyembezi ngesikhathi ngibuka le spec sheet sakhona. And kunezinto-ke futhi ey'ningi okusafuneka uzengeze bese kugcina sekunyusa nane-price yayo. 3 Series iqala ku-913,000 kanti kwa-Mercedes basanda kwehlisa ama-price e-C-Class yona isiqala ku-940,000. Le A5 lesaba ngayo yona iqala ku-1,123,000 rands egaraji. Hey, sobona ukuthi izoqhuba kanjani ey'tolo. Ifika ne-Audi Freeway Plan yeminyaka ewu-5 noma u-100,000 kilometers.